Angibingelele ke eNingizimu Afrika nazo zonke izizwe esakhelene nazo. Bonani uMhlongo ukhulumayo enkampanini amakoliti nize. Yiwo amakoliti lawa engihleli nawo la nakulo nyaka esisenawo saloku sebambile nje. Ngithi ngilethulele nansi iCD entsha ceke ka2019 emnandi ngalendlela le eyisimanga. Njalo mangikhipha i-album ngiyengizwa ngathi mnandi ukudluleni. Ngeke ngayinika isikhathi ngathi ake ngilalele kahle ukuthi ngempela umphakathi ngutshela iqiniso noma ngithi le imnandi ukwadlula wonke. Hayi impela ngibone sengathi ithe xaxa kuningi nje nani nizoyizwela mase niyithengile senilalela ukuthi kuningi izinto esizenzile sathi ukushintsha lapha nalapha nesitayela ke esikabonani sesivele sahlala obala nesathi ba sefikile ngiya kwathi kusenjalo sabuya sathi uzoshawa yimi kanti ushawa lezo nduku zakho waqhathwa kanjani nesali nduku saphinde sabuya futhi ngonyaka ophelile sathi thina sithwele kanzima sibekezele kodwa kuyoba nini isitha somuntu umuntu uqobo lwakhe sizondana kanje nje yini nalokho enibuzana ukuthi ubani lo muntu oshaya izingoma ezinje ubonani nokamhlongo ucula lezo ngoma lezo. Ngibuyile ke nakulo nyaka ngibuye nelinye futhi icwace elishisa eliphethe ingoma ezimnandi zodwa isihloko salo sithi ningadideki. Nizobona behleka ningadideki, nizobona lo phinde mbone lo, nizobona behleka